Yaba mfowethu akusebenze lokho. Ya. Mucabanga ukuthi amavideo amzowathola ku WhatsApp khohlwa. Amavideo amzowathola le ku YouTube. Phungalenja TV. Ufike usubscribe ke ngane yakwethu laphana, ulike, ucomment. Yebo leyo nto. Lokhu. Sebenze Phungalenja TV. Zyakhalake manje. Umfundo bayizayo. Shit. Useke. Dlala kokho indlala nje. Dlala ubakithi usuyayincengela ekugcineni. Sami ngizezishinganyana mawushayiqala inkulumo mayisijike usuyehla uphika ulike ukhombe. Indlala nje sesizwile kwathiwa iyathuthwa lapha kwa Google. Laba abahola ngami sengiba reportile mina soza ngahola mina ngakulokhusha. Ngalento iyakwa Google yabo. Ngoba ngathi ukuthi mina ama-news lawo. Nina nenzala nje kwasami kodwa nizokwenza njani ngoba lo hulumeni akanamba business. Eish. Uyazi sona. Hayi Google ngizwe thiwa Google. Hayi Google. Ngakhuza njalo ngesingisi. Ngathi uyapha esingisini nomqhele. Buka nje manje uthi Google. Hey. Macingwane lokho. Kusebenze futhi. Google, hayi Google.